Ngikhumbula ngisemncane nje ngisakhula. Ayikho into eyayihlonipheke njengobuNazaretha. UbuNazaretha kwakusabeka ngisho ifoto lakhona. Kungakhulunywa ngisho kabi ngobuNazaretha ngoba kwakuyinto eyayingcwele. Wawungeke ukwazi ngisho ukuyibeka isici ngoba kwakungabekeki izici. Kodwa kuhambe kwahamba kwashintsha konke lokho. Njengamanje ubuNazaretha iyona nkolo esideleleke okudlula zonke inkolo. Noma ubani ofuna ukuyixhaphaza uyayixhaphazela njengabunankinga futhi. Ngisho abaculi bamaskandi mabethanda nje befuna ukutrenda baye bethenga iMnazaretha bese behamba beyocula ngayo estage becula umaskandi. Kujike futhi ngamndaba zalutho kube ngazuthi into njengenankinga. Ngiyangikhumbula amazwi kaShembe ethi uShembe, "MaNazaretha nigade ningathathi ifa lenu nilinike izinja. Funa zekudovadove zingcolise ngodaka." Njengamanje ubuNazaretha niyona nkolo esideleleke kunazo zonke inkolo. Bonke abantu abenza ukungcola kwabo kwahlukahlukene bakwazi ukuthi bexube nobuNazaretha. Ngisho ungayisatanist manje uyakwazi ukuthi ube yisatanist uphinde futhi ukhonze eNazaretha. Kungabi nankinga futhi kungabi indaba zalutho. Sasingazi ukuthi kuyohamba kuhambe uShembe egcine sesinelwa zinsizwa iqimbile. Sasingazi ukuthi ubungcwele basezulwini uyogcina sekuxutshwa nalento yomnsizwa. Ubona insizwa ayiphatha induku ziviliyela lapha. Kodwa njalo zizokuxuba nobuNazaretha. Zizovilela kuShembe. Ekubeni lento lena into embili engahlangani. Njengamanje akusekho ubungcwele ebuNazarethini. Ngoba ngisho ungangena kuma social network ibona abantu bafica bethukana bexabana belwa bodwa. Njengamanje ngisho ungathatha umuntu ongakholwa umqhathanise neNazaretha uyothi uthola ukuthi umuntu onenhlamba kakhulu uye lo okuthiwa uyiNazaretha. Njengamanje ususaba kakhulu iNazaretha kunomuntu ongakholwa ngoba ngisho ngabaqhathanisa onenhliziyo embi kakhulu lo oyiNazaretha. Ayikho into esidelelwe njengobuNazaretha njengamanje.